Igcoma elisha ligcone yena-ke uKhuzani ngokushutha mangabe-ke eyosiza noma eyoxhasa la axhasa khona. Sawubona uphi nawuphi la kufanele khona nombuso njengamanje ukubingelela yena mathini waceba isitombi zomqomo lamehla akabanye baqhumana imali siboza. Ngana wethu ngoba usuku lakho lokuqala la ngicela wenze kulungile press subscribe button share phinde comment khona konke uma subscribe ayikhamera khamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sikufakele video phambili. Engane zawethu njengoba sazi ukuthi igcoma like lenza ulive. Mawuthi ubungakawuboni gijima uye la emavideo nami uzofike uyibone ivideo yaloko igcoma lenza ulive likhuluma nge-issue ekuyiyona ehlasele njengamanje uzokhumbula ukuthi kune-issue kwalwa kune-issue yakhe uKhuzani ukuhlonisa unyaka kune-issue nje izinto eziningi esezenzekile unyaka oqalile nomcimbi lo kade lwenzile libe seliveza ngokusobala ukuthi cha lona uma liyoxhasa noma liyo support khona alishuthi sona sibusiso elisitholayo leso ukuthi ke isandla somnxele uma ngabe senza into esokudla asingaboni ubenza yona example ngokuthi ke uma ngabe ukuthi uyaxhasa ungabe usushutha phela usushuthelana ngane zawethu uzokhumbula ukuthi uKhuzani usanda kuhamba eya endaweni yaseduduza noma edududu eyoshutha omunye wabalandeli la khona owayishelwe yindlu shiselwe imbangi yakhe ke ababanga leso sikhathi abangaso angazi indaba zani zokuhlonisa unyaka nani uKhuzani wahamba wayoshutha laphana wabuya waposta. Ngiya understand iside la uKhuzani lokuposta ngiya understand nelisho uMthandeni kodwa ke ngaphandle umusho isikhathi sakho asingene kuyona ke ivideo yalo igcoma ligxeka indaba yokushutha mangabe uyosiza umuntu. Umbuzo uthi mangithatha 200,000 yabo ngiyoboosta ama-million laphana ngoba ngithi ngifuna ukushaya u13 million lenginayo ngifuna ukushaya ngenyanga lese mhlawumbe ngoba ngizokhipha uMthandeni nje SK mangithi ngifuna ukuthi ethe phuma nje SK ngosuku ngibe seno 13 million yabo kodwa futhi kade ngacula ngazi ngibe no 13 million ngcono ke mina vele bengayi lento ya YouTube bengayi entertain yabo ngibe ngiqala uku-entertain yabo uyabona ukuthi lo 200,000 esengukhiphile ngitshela ngento yokulima ngoba ngithi mina ngiprovela abantu abazi low lena yabo ngibaprovela ukuthi kufanele bethi ngiyinkunzi bese nje bese ngikhipha 200,000 ngihamba ngiyobooster lapho lo 200,000 uyazi ukuthi ngikhipha 10,000 umuzi nomuzi ngifike ngithengele isalukazi ukhosukisa imuzi sidle isalukazi ngithengele izingane ilokhu i-uniform yezikole bebonga abazali sibonga isalukazi sithi inkosi ibusise you understand should mina nonkosi imbusise aba close to 50 noma 30 noma bani yabo onkosi imbusise yabo lento vele lenza ukuthi ngibe strong leyo nto ayibona ukulima ukusiza omunye umuntu yabo and ungamshuthi ukuthi umsizile yabo ngihambe ngisiza abantu lo 200,000 lona mfowethu uNkulunkulu akawadla amandla endoda yabo ngiyangazi ngami yabo uNkulunkulu akawadla amandla endoda iyodwa into uNkulunkulu ayifunayo ufuna ukuthi mawusiza umuntu yabona okwenziwa isandla sakho sokudla esokunxele singaboni ukuthi bekwenzakalani kungabi khona ishow off ngoba waphatha amakhamera usiza umuntu uzohola ukubukwa yizwe kodwa futhi wayeka amakhamera wasiza umuntu kwaba ukwazi kwakho naye uzothola isibusiso sivela kuNkulunkulu sokuthi akwandisele lolu sizo umsize ngalelo muntu uyabona ilo nto engayifundisa kumashando uyabo ukuthi nje wasiza umuntu makwamshutha uzohola ukubukwa bazothi abantu hey cha iyazi hey right igcokama sikubonile lapha hey wayisiza lezi zingane uyabona kodwa uma ngizofika ngiyogcoka ngifike ngisiza izingane uqhamuke yona ingane sibhala mhlawumbe emaphepheni sithi sasizwa mina ningabi lokuzana abantu beqhamuka ku TikTok bethi sizwe lokuzana Duyaza Foundation yabo khona bangazana ukuthi ne foundation mina yabo ngifike ngenzele nge foundation leyo i-foundation ngahlahla ngiyenzela ibusiness lokuthi ngihambe ngicela imali ngayo yabo i-foundation ngiyenzele nje ukuthi ngifuna kube formal ukunikela kwami yabo